Umlilo nawothi uyashisa, susalingane uyashisa, susalingane uyashisa, lo mlilo ngawothi uyashisa, lo mlilo ngawothi uyashisa, susalingane uyashisa, susalingane uyashisa, lo mlilo ngawothi uyashisa, lo mlilo ngawothi uyashisa, susalingane uyashisa, susalingane uyashisa, uyashisa, lo mlilo ngawothi uyashisa, susalingane uyashisa, susalingane. Izokalweni ngonyama ifuni lutho, nahlina nje ngifuna ukwenzani. Izokalweni ngonyama ifuni lutho, nahlina nje ngifuna ukwenzani. Izokalweni ngonyama ifuni lutho, nahlina nje ngifuna ukwenzani. Ngidlulisa ukubingelela okukhulu kubona bonke abantu ababukele lo mbukiso enginethulela wona njengamanje. Kuzona zonke iy'nkalo nakuzona zonke iy'ndawo ngiyanibulisa bafowethu, ngiyanibingelela ninjani. Igama lami nguMketule, ngumfana kaMdlalose, ngidabuka phansi oNdini olumahlikihliki, emahlabathini eMami isigodi lapho engibuya khona. Bafowethu, nginethulela icwecwe lami elisha noma icwecwe likaMketule elisha elihloko sithi Izamazama. Uma ngabe uzodlala ngami fanele yena ungasho, yena ungangitshela. Uma ngabe uzodlala ngami fanele yena ungasho, yena ungangitshela. Uma ngabe uzodlala ngami fanele yena ungasho, yena ungangitshela. Kufanele sibonge, fanele sibonge, kufanele sibonge, kufanele sibonge, fanele sibonge, kufanele sibonge. Ungamthathela ubuntombi bami ngisemncane kanje, mina ngiyofika ngithini ekhaya. Ungangithathela ubuntombi bami ngisemncane kanje, mina ngiyofika ngithini ekhaya. Kufanele sibonge, fanele sibonge, kufanele sibonge. Uma ngabe uzodlala ngami fanele yena ungasho, yena ungangitshela. Bafowethu, umsebenzi lo engisebenze ngokukhulu ukuyikhandla kuwona, nanoma ke ngiseyiciko eliselisha, kodwa uyofika uzwe umkhunzi lapha noma uyofika uzwe ingoma enkulu. Bengiyocela ukuthi ngiphe indlebe zenu bafowethu, ningisupporte, ningeseke ngokungakha, ngoba iqiniso lithi umculo kaMaskandi ufulele kuthina abaculi abasebasha nabasafika endimeni kaMaskandi. Ikhona inkanyamba la, ngiyanje. Ikusasa lamaskandi lilele kithi. So bafowethu, bengicela nje ukuthi ningiphe indlebe bese-ke nibeke imibono yenu. Bafowethu, imininingwane yokutholakala komsebenzi, uyatholakala umsebenzi kumina. Uma ufuna ukuxhumana nami, uzongithinta kule namba oyibonayo evelayo lapha eskrinini. Ngiyatholakala nasey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook. Ngine-personal account yami ethi Fanele Mketule Mdlalose, ngiphinde ngibe ne-page elithi Fanele Mketule Music. Bafowethu, bengicela ukuthi-ke ni-follow lelo page ukuze nizothola nje nibe updated ukuthi kwenzakalani ngomculo kaMketule. Uma ngabe ube interested, angehle ngobonda njengesicabhucabhu. Ngiyabonga.